baseningizimu Afrika sanibonani. Ngize kuseni ngenjabulo ngiyaphila kodwa cha kuyiqiniso ukuthi isithemba ayisinzima bafowethu. Isithemba kuyona into elula. Isithemba into efuna amadoda. Isizulu sithi ubudoda bukhulelwa. Into efuna abantu abanomgogodla abasazi istory sabo akuyona into elula. Mongangibuza manje ukuthi ngiyaregreta yini ukuba nesithembu. Ngiyaregreta yini ukuthatha mhlawumbe umacele, ngiyaregreta yini ukuthatha umayeni, ngiyaregreta yini mhlawumbe ukuthatha umakhumalo, ngiyaregreta yini ukuthatha umangwabi. Impendulo ayizoba yinye nje, izothi cha angiregret. Kodwa ngiyezwa ukuthi yes akudlalwa la akudlalwa futhi akuzodlalwa. Lento ngitshelani, ngitshela ukuthi isithemba siyona imali le abantu abayicabangayo. Isithembu asizona le imoto lezi ezithengiwe o Mercedes. Isithembu asiwona ama holiday. Isithembu sidinga indoda enombono ezowumela. Ingakho kubalekile ukuthi umuntu othatha isithembu angathi ngisithatha ngoba ekhaya kwakunesithembu, angathi ngisithatha ngoba abaphansi bayasifuna isithembu. Noma ngabe kunjalo, kodwa ufuna akasimele isithembu ngoba mase khanjwe indlela yesithembu. Labo bantu bakini ababe naso abasekho, abaphansi laba basuke besifuna basuke bengasekho. Sisuka isithembu sesithi Musa mina ngiyisithembu ngifuna wena, noma nikushubile mawubheka episode yayizolo amakhosikazi bengadlali umamkhulu was on a firing line, umayeni was on another level. Umakhumalo you can see kubanga indaba kaBhavu, and then umangwabe comes and uyambona ukuthi no man akudlaliwe. So if you have such a combination of great personalities and great characters, uzofela endleleni, uyofa ungakaliboni iKenana, uyofana noMoses ongafika ngezweni lesithembiso. Cabanga ke manje, I started this term when I'm 23. Today I'm 44, I will be taking 45. Still going. Yes. Ngiqala inwele ezimhlophe. Yayibona intshebe yami uthi inenwele ezimhlophe. Bathi abesizulu ifa kodwa hayi angiboni uthi ifa. Nokushubile. No kuyazwakala ukuthi no akudlala. Kodwa the question is, do I regret lendlela engayithathayo isithembu? No, I don't regret it. Ngifuna ukuthi hold on until ngize ngifike kubanikazi bomsebenzi, ngifike kubanikazi bomuzi, ngiyideliver le family, ngiyipresent to my ancestors, to those who came before me, babe proud with a family and the generation esicreatile. Wow. And I hope ukuthi the show esinilethele yona izonifundisa okuningi. It will make you better people, better families, better nation, and you'll become great out of it. Kungabe ukuthi sacrifice yethu nje is in vain, but lo mnikelo esiwenzile ubambeni and sihambeni sonke indlela.